ungatholakala ngayibona amaphoyisa phela mina bengibhalisa istatement ngisho ukuthi ubani engimbonile kubantu bengihlasela. Uyiphoyisa. Abafile labo bantu baphila. Sengisho ukuthi uyiphoyisa lo muntu ongaboshiwe oyizama ukukubulala. Cha, lona iphoyisa umuntu nje. Abantu engangike ngibabone lapha abantu nje. Abanye abadumile nalo msebenzi wokubulala abantu. Inkabi lezi ekuthiwa zinesandla esihle isezingeni. Njalo. Neze mfowethu. Abanye uNkulunkulu engangibabone sewabathatha. Kodwa hayi ngesandla sami. Abanye babehambeza behambe beyo hijack imoto bedutshula amabhunu otrack uzokuthiwa sebesele enkundleni lapho. Ngoba phela uma kuzokwenziwa lezi zinto kuhande kuyofuna imoto kuzogama ngazo. Kosasela ngazo abantu. Kuqa abanye abantu kosasela abantu. Mfowethu. Akekho ofisa ukumusho ukuthi ubani omunye owakwazama ukubulala ngoba udaba lisemaphoyiseni. Cha, angifuni impela nje ukusho kanjalo. Hayi. Kodwa okunye engingakusho kunama page lapha abhalwa njenga page nje lo Facebook okunezinto ezibhalwa oscope izinto za recent lezo engikhuluma ngazo. Khona indaba engithanda ukuyikhuluma ekhulunywa abanye babafowethu abathi njengamanje basabela impilo yabo ngenxa yokuthi mina ngabulala abafowabo sengifuna ukubulala bona ongelona iqiniso le. Kunabafowethu nje kunendaba edumile abafowethu abamawena laba bemboni yamatekisi ngikhulume ngabo ngoba vele beyonto viral. Ngicela ukurelate nje ngestory sabo esiqondene nabo ngoba ngiyafisa ukuthi lapha ababhala khona lezi zinto abayibhalayo ngami noma la abakhuluma khona kuma media platforms nani ukuthi mhlasimpe ebelande uzokhulunywa amaqiniso kuye kukhothiswa abantu. Ngoba into eyenzeka laba bafowethu sasisebenza nabo ku association waseBuchanan emakhaya. Uma besebenza nabo ku association wasemakhaya babe babili bengamawele kukhona osithathu umfowabo oboshiwe njengamanje wabheto life ababili lo ukhona uyaphila. Abafowethu siyasebenza nabo kuhle abonakele lutho wakhona abanye abafowethu ababefaka izicelo zokuthi bacela nabo ukuthi bejoyine enhlanganweni. Ushemeni wayekhona losikhathi wakuba Umbatha. Izicelo zalabo abantu zinganakwa nje ishaya induku. Kuthe kusuka ngelinye ilanga wafika ubaba Umbatha wazovusa isicelo somuntu omunye wayefuna ukuthi efakwe enhlanganweni. Weqa izicelo zalabo beyifake ngaphambili. Sathi mabe esibona lolo hlelo kwikomiti lalikhona lilwenze ukuthi lo muntu uyavunyelwa ukuthi uyafaka. Babayeka nje baqede sesithi siyacela ngoba lo muntu ufike kamuva kodwa useyavunyelwa ukuthi akasebenze. Na dede izicelo zalabo abantu bengaphambili ezayithinta abafowethu. Babe sebefaka kanjalo komsebenzini. Mabefaka umsebenzini kulabo bafowethu abamawele khona uyedwa wayenomsebenzi kulabo abamawele. Nalo oboshiwe. Bese laba bahamba nabo bayovuka umbhejazana ukuthi nabo bafuna kufaka umfowabo. Kodwa ngaleso sikhathi bakwenza sekuyimina votela ukuthi akabe uchairperson ukuthi bayalinda ukuthi kudlule leyo period ukuba Umbatha wabese emva kwalowo msindo wabesethi ucela ukuresign ahamba. Waresign Umbatha wakhethwa mina ukuthi angibambe temporarily kusazoba ukhetho lolu lahulumeni osemthethweni.
la abesehlala ke ukhetho kwangaphinde ngavotela ngaba uChephefini but before ube lapho baba nesixakaxaka esabe sesuswa yilaba futhi amawele yeah nomfowabo lo osejele yeah ese befuna ukufaka lo mfowabo lo ongenawo umsebenzi ngase ngibancenga ukuthi bafowethu indaba yomsindo singabandawonye simusa ukwenza izinto ngomsindo asiqalele phansi silungise izinto manje ufuna ukufaka umfowenu enzani phela ngendlela hayi ukuthi kube nomsindo ngalo sahamba ngomsindo lo saze sabizwa inkosi sahamba sayohlala enkosini yakithi esangweni inkosi yafike yangincenga lapho yathi inkosi noma inkosi yayinongenga ukuthi yangincenga lapho inkosi isiphakamisa ukuthi kumina njengosihlalo angihambe ngiyosolva lento ngoba laba abantu abathinteka kulento bonke bangesigodi sakhona enkosini yethu yasobuko so laba bantu bonke nje babengabala ngokwayo banalo ilungelo lokuthi bebe operate yethi uhulumeni wayese bese kuvalile ukuthi akufakwa abantu kube khona abantu abafakwayo kuma association but ikhona imithetho yangaphakathi ko association abasuke beyishayele wona ayimlinganisi njengokuthi for the country's authorities whether you suppose ba hayi angiphozeni khona imithetho association abasuke beyishayele wona ukuthi bona enhlanganweni mthasimbe uma ngabe udriver seneminyaka emingaka bampromote ukuthi bemvumele ukuthi abe yilunga uhulumeni akahambisani nalo kodwa ama association amanye akwenza lokho noma uhulumeni engafuni lo so kuye kube nethethe eminye yangaphakathi kuma association ayenza ngawo ukuthi wona afuna ukuthi ama association eranwe kanjani on daily basis yabona yeah daily basis run if I can say like man ngiyenzalo so labafowethu ke ngabe yathi sathi sesisuka enkosini yathi hambani uyokhuluma lento kodwa engabikho umuntu oxoshwayo yathiwa ngabikho umuntu ozoxoxa phela sahamba sabuyela sawa nomhlangano sihamba nezwi lenkosi inkosi ke iyahlonishwa thina emakhaya lasikhuleka khona sahamba safike sazama ukulungisa lento lesimo somsindo sasisuka sabuyela sasebenza ndawonye basiqhubeka sisebenza ndawonye kuthe kusuka lapho labafowethu wanomunye ubaba wakwaNtsele wayengekho ku association wethu kodwa naye wayenetekisi nje esebenza ku association esinikene nabo lo baba lo ngathi laba fowethu babe nezitafu amawe benezitafu ezithatha ingane zesikole ezisuka emakhaya zempangeni ukuthi bahambisa ingane ezifunda edolobheni nje empangeni ezisuka emakhaya kwase kuba nesikhalo kubazali ngendlela esezwa ngokuthi abazali sebeyacomplain ukuthi ingane sebeyibuyisa late emakhaya naye lo baba wayenezingane lapho wase seyikhipha ingane zakhe kubona nesizathu sokuthi basuthi basebenganetsekile ngeservice yabo yeah mayikhipha ingane zakhe lo baba seyihambisa ngetekisi yakhe nabanye abazali basebefuna ukunamathela uyena ukuthi hey ngathi ingane zethu ayiphathekile kahle sicela bakhona abayikhiphayo na ezimbalwa kubona base ke futhi base bengakuthandi lokho base befoma indaba yokuthi akuyosocongwa lo baba uNtsele mfowethu ngicaza ukuphazamisa kunewele la mangezwe kuthiwa ayishuthi angazi noma manje ngibhezi bangiphazamisa nangefoni nje ukuthi ngiyaphoza bazama ukuthi bathi kunewele wena kubucele ukuthi uzochaza isite lakho le story say clean governance we are indebted to you ukuthi noma nalo silinikela lithuba lodwa noma awunankinga lingangena noma lingene mosuqedile alungene la lubani wele bantu bakithi nina enithi kunewele lubani usakhile biyela usakhile manje la ngibona imboni yamatekisi usakhile biyela ngimboni
khona nje umuntu othi uyimboni yamatekisi nomxu iwele lelo wenelisi akabhala phela umuntu ukuthi uthi ubani Sakhile Biyela Sakhile Biyela cisho uye hlambela umboni yamatekisi Ayangazi Tawubona babu wena uSakhile Biyela Mina wembomvu. Okay Hayi uyena impela Okay qhubeka mfowethu Biyela Uzolinda ke Biyela wena uqeda kufika manje usho la uthi khona uphikisa istatement esishiwo umfowenu la uvika Biyela kodwa besingezile ukuzokwenza inkulumo mpikiswano njoba nithi unamanga nisho kuloko asekushila Story nje asibekile mbomvu. Yeah Ngifuna ukungena la ongena khona iphathi yethu thina mawele. Yeah Ngakhuluma Mbongo akukhulume mina ngiqede Okay ngicela simnike ithuba eqede wewele aqede umfowethu mase ungasho lokho akaqede. Akaqede kulungile. Akaqede. qhubeka mfowethu Biyela right ke ngichazile ukuthi emva kuba ubaba uNtsele elokhuzile ekhipha ingane zakhe Yeah esehambisela kwabe nesiplano ukuthi abafowethu laba babe sebeplana ukuyosoconga ubaba uNtsele amawele yebo nomfowabo loboshiwe esithathu right ubaba uNtsele wabulawa emini wasekuseni nje ngobo 7 right ukuchaza ukuthi umuntu uma umazwa ungakwazi ukumbona yeah ukuthi usibani bani noma umazi hayi ukuthi waba umnyama noma thabo wakusebusuku wakusemini yeah kwenzeka lesi sigameko thina sasisedolobheni eMpangeni yeah yafonelwa ukuthiwa nakho inkabi lapha igubula ubaba la uNtsele erent incikene ngepolice station kanti okusho ukuthi bakusuka lesi sidumo ke kudutshulwa lo baba uNtsele amaphoyisa retaliate ebese nawo ephuma ezama ukuzobheka apha lesizwe yeah badlula uNtsele besuke laba bengene kule moto eyibhantama abantu bavele befike ngayo bezohlasela right abanye bengene ngemuva abanye bengene ngaphambili ihamba imoto ihamba ngogravel umgwaqo P700 ubheka eMpangeni sifonelwe nathi ngaso leso sikhathi kuthiwa nabo abantu bayabaleka babheka ngedirection yaseNtambanana khunda ukuthi iseHittonville wathebheka eNtambanana yeah sisuke thina eMpangeni sizama ukuzo intercepta laba bantu okuthiwa bazinka esebelula umuntu yabo bamshaya washona ubaba uNtsele lo sona umuntu wadubuleka nabanye abantu kodwa nje kwashona yena babemdubula nge-AK yeah sisuke nathi ke ngamajubane ngespeed sizama ukuyo intercepta lesi simo yeah sihambe masifike eHittonville sifike sime nathi senze setup yethu ukuthi uma baqhamuka labantu sobavimba kanje noma belwa sizokwenza kanje yeah sime lapho sibona isikhathi ukuthi laba bantu ufune ngabe badlule la manje sithi safona sithola amakholo ukuthi hayi labantu sebewiswe imoto ngayindlela bajaha amaphoyisa sihamba ibangana elincane siqhamukele kubo nangempela sibafike abantu inkabi saphazela emgwaqeni nezibhamu ebese kuthi umfowabo wabo laba bafowethu abamawele loboshiwe oyena wayedrive imoto eyinkabi ekhona ukuphuma yena emotweni bathi kusale ama-belongings akhe kusale isikhwama sakhe yonke into nelicense yakhe yonke into yakhe ephume ebaleke engene ehlathini kunesiqiwi ingene esiqiwini ke ebaleke eze uqhamukela eplazini yena ngolwazi ke ngoba amaphoyisa afika amaphoyisa nawe ezinje
athi kumbhekabheka ukubonakala ama-traces egazi lawa ekade ebaleka khona. Yeah. Abangamthola kodwa nge-information ekhona ebhalisiwe emaphoyiseni wahamba waze waqhamukela eplazini ethile kwakunomfana wenkomo wafika wafonela wathatha ifoni yakhe nomfana wenkomo wafona ngayo wafonela usakhile wezwa umlando wambalekisa ngefortune. Usakhile lo esinaye la. No esinaye esikhuluma ngayo. Okay. Right. Okay. Kodwa ke ulwazi lo lesalithola emaphoyiseni. Okay. Banga ukuthi kahle usakhile wayena lo kufuna ngabe uboshiwe ngomthetho. Eboshelwa ukuthi waba accomplice to imurder. Yes, imurder kaBabuntsele. Ababuntsele ngoba phela naye walekelela abantu ababezobulala ukuthi babaleke. Ukhona lokho kusemaphoyiseni. Angithanga ngishilo ngathi ngisakhuluma kakhulu ngezinto ezisemaphoyiseni. Right, qhubeka. Bathi ke lapho kwabe sekufika intatheli uma ngento ekhona mina. Uma wasenibheka ihistory yeDaily Sun ngoba thina sasesigamekweni. Mina ngafike ngakhuluma even lapho kuleso sigameko njengosihlalo wa-association ngaleso sikhathi. Lesi sigameko sesenzekela lo baba olimele akayena ingxenye ye-association. Kodwa ngokubona kwabantu lezi inkabi zibona ke lezi moto bishayela ubani lo muntu ogcina ebulele la. Okay. Right. Then abafowethu ke emva kwaleso sigameko abe sesibacela ukuthi hayi ngoba seninothuthuva enilenzayo manje ngoba mina futhi I believe ukuthi la ngaleso sikhathi ukubulawa kwaBabuntsele nje kwangekhona ukuthi ingoba wakuyena priority number 1 ubone priority number 1 wakuyini ngoba mina babengilwisa bengilwisela indaba yokuthi bafuna ukuthi kufaka umfowabo emsebenzini wayengenawo umsebenzi. Right. Okay. Umfowethu usakhile wafika lapha ehudula 303 ehudula phansi isibhamu wazongikoma nge-303 kababuwa. Ngikhuluma mina ukuthi kwakukhona abantu ziningi igameko engingayibala kodwa ngikhuluma mina into eyenziwayo ababenza direct mina ungabafowethu ibhamu njalo nathi sinazo siphethe ibhamu sinama-security esasingenza noma yini ukuba sasiqonde ukulwa nabo. Kodwa nalapho ngangishisa umoya nje ngibakhulu ngithi bafowethu asikwazi anikwazi ukwenza lento eniyenzayo. Umfowethu nje lo owalimala okukhulunywa ngayo uyena umfowethu okwakuthi uma ngabe isimo sishuba kuba uyena okwazi ukuthi akhuze. Yeah. Abantu ababenochuku uye usakhile lo nalo umfowethu oboshiwe. Yeah. Fokabiyela. Yeah. Ngicela ukuqhubeka. Yeah. Ngicela ukuqhubeka ukuthi emva kwalokho iy'nkabi zabe sezisho yonke into seyicula zasho ukuthi cha behamba nobani uplothe kanjani ukubulala ukuze kugwetshwe naye-ke umfowethu lo wathola o-life ababili. Ugwetshwe icala likaBabuntsele. Yebo. Okay. Abafowethu-ke babe sebeba ney'nkulumo-ke zokuthi mina engithenga amaphoyisa ukuthi kuboshisa umfowabo engenzeli lutho. Ngaxakeka nje ukuthi bakuthathaphi lokho abakushoyo ngoba umfowabo wahamba phela wabulala umuntu emini ilanga libalele kubona wonke umuntu waboshwa. Uma ngabe boshwa mina ngingenaphi lapho? Kanti uzohamba kuhambe-ke kulimala umfowabo. Emva kwesikhathi sebahamba la emakhaya. Mase kulimela umfowabo abafowethu labo yenisakhile lo wahamba waye emaphoyiseni wahlala nezikhulu zamaphoyisa. Wafika lapha wacela assistance ukuthi ucela ukuthi kuboshwe mina ngoba ngabulala umfowabo. Wachaza-ke lento wayichaza emaphoyiseni. Amaphoyisa avuma ukuthi azongisiza ukuthi ngiboshwe.
uma ngabe sekufanele ngiboshwe sekukhanda warrant of arrest ukuthi ngiboshwe abasho ukuthi lapha abashushisi bayabuza ukuthi ukuze ngiboshwe mina imotive kwakuyini ukuthi ngibulala umfowabo usethi usakhile emaphoyiseni chabo kunendawo abayinikwa inkosi inkosi yesizwe sakithi kwabiwa leyo ndawo babefuna ukwenza i-development ethile emva kwalokho ngifuna ngento eviral njalo abayibhala ngisho emaphepheni njalo ngikhuluma ngento kunendawo indawo inkosi yayinikeze bona befuna ukwenza i-development ethile kulo ndawo emva kwalokho inkosi yayisiphinda le ndawo isiyithatha isiyinika mina bayisinika mina indawo kufanele besayine bona ngoba phela indawo iba ngaphansi kwengunya yama-trust besayine bona into ethi indawo sekufanele manje ibuyiselwe enkosini ukuze indawo ibuyele kimi uma benqaba ukusayina kulo ndawo kule ndawo leyo mina ke ngabe sengenza uhlelo lokuthi ngibahlasele ngibabulala asho njalo yeah base bethi abashushisi hayi ke ngoba ngisho njalo nina ama-investigating office hambani ke nina abaphenyi ama-IO niyo-verify ukuthi lento ayibhalela lo niyiqiniso iqiniso lizovela ngokuthi akiwe enkosini ngoba phela inkosi yona umnikazi wendawo iyoconfessa lesi statement owayesesishilo ngezwa ngifonelwa nama ngalelo langa qala ngifonela abantu bethi hayibo kade kufika amaphoyisa la abuza ukuthi iphi inkosi yami bawanikeza i-direction kodwa into ayibathusa amaphoyisa ayemaningi amanye kakhuluma ngisho isiZulu baxake ukuthi kwenze njani ngalelo langa ntambama ngabe sengifonela kwabafowabo benkosi sihambile amaphoyisa inkosi imne wethu imne wethu inkosi babe sengifonela ke nabo abane wethu abanye abafowabo benkosi besho ukuthi hayi siyakuma sikuthinta nje kade sihlaselwa amaphoyisa akhuluma udaba oluthi wena wabulaliwele ngoba ubabangisa indawo abafuthi abawona babenikwe inkosi lapho ke inkosi eyathola ukuthukwa khona kwayona inkosi ithukwa yibona abafethu lapho ngenxa ukuthi inkosi yakhuluma iqiniso ukuthi inkosi yafike mangizwa ngangingekho kuthiwa inkosi yafike yathi emaphoyiseni lo muntu enikhuluma ngaye akaze efune ngishiya ibala noma lokukhanda i-tuck la yakhaza inkosi ukuthi wafika ama-investors efuna ukuzokwakha imall akhomba lama-investors akhomba same ndawo nendawo inkosi eyinikwe abafowethu lapho mina ngingenaphi lapho buza inkosi ngoba kwafika ama-investors ezemkhandlwini ama-investors eza nabantu laba ababeza eza nabo engeyona ingxenye yabo mina ngingathinteki indawo yabuza inkosi ukuthi why bese kuthiwa yimina ngoba mina ngangingahlangani nokwakhiwa kwemall leyo nalabo abantu abafike nama-investors yeah so inkosi yaphi yathi amangahlaza lawo yeah akhulunyiwe laba inkosi yaze yathi into mina engiyaziyo kusho inkosi yathi inkosi into engiyaziyo tshela amaphoyisa laba bebanga izinto zomgwaqo befika ngisho la esangweni ngifike ngibalamule mina amagama lawo inkosi besho into zomgwaqo ushamatekisi right mfokabiyela la umaphoyisa ke la kwafanele ngase ngikhandele itulo ukuthi ufuna ngiyoboshwa bese phoxeka kanjalo ngoba kuthiwa ispeed ayifike ngaso ahamba esekhathazekile ebuyele emuva engasahambi ngendlela ayize ngayo ngoba kwase kungasekho manje ukuthi lento izoshintsha kanjani lento yayisibhaliwe yaboshwa uma ngabe inkosi siyiphikisa ithi akuyi ngoba inkosi njengomnikazi wendawo noma kuyona nto ngoba
njengoba inkosi kuyiyona ebheke indawo engonyamathasi ngobukhosi, iyona okufanele ikhulume ukuthi kwenzakaleni ngalento. Engayithatha nje ukuthi inkosi iyona eyayiphethe i-main evidence. Yeah. Engangilinka kulama statement ayesebhalwe la. Yeah. Emva kwalokho-ke kwabe sekuhlakazeka kanjalo-ke ngangaboshwa kanjalo. Lento ngayithola-ke emva kwesigameko esiyenzekile ukuthi awusekwenzeke kanje. Then kwase kuba nomsindo omkhulu lokhu ubhizi oqhubekayo ukuthi hayi ngoba kubhalwa kuthiwa mina ngithenga amaphoyisa ama-local police stations awangibophi, nawe province awangibophi ngakhokhela, nawe national amaphoyisa nawo sengiyawakhokhela futhi. Kuyabhalwa ngcoliswa bonke abantu bangcoliswa ngoba abantu bakhuluma iqiniso. Ngizwa kahle. Ngizwe-ke ukuthi mina angina beef nalabafowethu, akubona futhi abashisa iy'moto zami esasikuphambanela nje yikho lokhu kuphela ukuthi kwenzeke isigameko. Ngibakhuza ngithi uma ukuthi bafuna ukusebenza abayithulele phansi beyisebenzele, sisebenze la emakhaya. Uma sebeqala impi ngabathuthisa ngathi bafowethu ngoba mina anifuni impi, anifuni ukusebenza, anifuni impi, ayiqhelani-ke bafowethu eduze kwethu. Bathutha kanjalo ukuhamba kwami. Kodwa hayi ngoba ngixabene nabo, nginayo ingabanga. Hayi sizwa kahle mfokabiyela. Uningi abaqhubeka bekubhaleke ukuthi unabantu ababoshwa kulawo macala. Ubhala bona abangani babo labo Scott. Kunabantu ababoshwa kulawo macala abacula, angazi bacula bathini ukubhala zonke izinto. Abakhathali ukubhala ngoba banenkinga yokuthi why mina ngingaboshiwe. Ekubeni mina ngabophisa umfowabo. Asho njalo ngabophisa umfowabo. Umfowabo angimbophisanga. Kuphela ngahamba mina ngawo assista kwisimo. Ngingazi futhi ukuthi uyena involved. Nami ngathi wase ngikho. Ukuthi kanti kunomuntu wakithi la kulesigameko. Iwele leli elalimala awunalwazi bebengasahlali ngasemakhaya. Awuzwanga ngisho ukuthi lalimala kanjani. Bese bekade bahamba la emakhaya. Hayi ngizwa mfethu ungadinwa, ngicela ukuthi ngoba kulezi statement zizonke mangilalele nabantu belalele emakhaya angeke ngize ngikukhulumele, ngeke ngize ngikumele, kodwa it is clear okwamanje iposition yakho ewele ikuphi okuphikisayo onokwaziyo based enkulumweni ekhulunywe umfowethu ubhuti uVika. Ukhona okungelona iqiniso? Umfowenu osejele uboshelwe indaba kaBaba uNtsele, uyena oyeshayela imoto, wena wamlanda, ikuphi akukhulumile kwamanga endabeni kamfowenu, noma ukhona othi kwamanga entweni ayixoxile yonke wena ukwazi ngenye indlela ungangena wele? Phila. Siyaphila mfowethu, njani nini? Ngiyaphila. Yeah. Kubuhlungu ke ngelila ngiqinisele uyohlala obala. Lensizwe kade ikhuluma la ngokuzalana ke ithi baba kimi, njengoba ithi inkosi nje umne wabo, mina ke inkosi ithi baba kimi, naye uthi baba kimi ngokuzalana. Ale point lokuqala afana yeah, awuzwakali beyela network yakuphazamisa. usekhona Mbumbu? Angezwa usekhona? Ngikhona mfowethu, wena ukhona? Ngikhona. Ngiyaxolisa la emba kimi sengimele sengizwakala kahle. Ya umkahle la umkhona. Hawu khuleka ngiphephile. Ngimkahle ngiphephile khuleka. Ya phela nidlala imidlalo emibili. Singakhuluma. Ya khuluma mfowethu. Embo angiqa ebafana basemgazini.
thina ngokumatekisi ngasekhaya eBukhanana Yeah. ebese khona ngamatekisi naseThekwini na ila naseGquna so lenze ikhuluma la thina fit benza mas fit be bayitho isa vele sikhona ni unos Hey, yampazamisa babekho yeah. ngoba ulu ngiyezwakala Ya uyazwakala manje kodwa uyaphazamiseka kakhulu. baba ake ngimuve ngifuna indawo ngoba semgwaqeni la ngimkhona kodwa ngisendaweni eright Uyazwakala ke manje. ekahle Uyazwakala ke. semgwaqeni ngicela ukuma kahle sengiyezwakala ke manje Uzwakala kahle ke manje. okay uzwakala kahle yambombo ngithi mina ake siqale la usifice thina emsebenzini eBukhana sisebenza ngasekhaya Yeah. uhlalo wethu obekhona leso sikhathi leso kwakubaba uMbatha Yeah. ubaba uMbatha waphuma kwazongena ubaba uMbatha wasenda ngokulambisa edutshulwa njalo uyena lo ade ekhuluma la Okay. wasinda kwazoba ubaba uCulu lapha ngasemondini wabo sihlalo ngokuthi yena ufuna ukuba uhlale ngenkani baba uCulu naye wenenkani sikhona thina sisebenza wamdubula wafa washona sikhona kuyaziwa nje lokho endaweni Yeah, kuyaziwa imake lokho endaweni ngizokuphazamisa ke Sakhile. Umfowenu umlinke ngokuthi kwatholakala into zakhe emotweni. ngiza nenkulumo mbombo Yeah. mbombo ngicela ungeke nawe ubumyekile wakhuluma waqeda ngizama Ngifuna nawe usho ukuthi ujeyina kahle nabo ubufakazi ya. Ngifuna ubufakazi balento ukuthi Okay, uyena okay. ubulalayo. Yeah. mbombo okay ayingene la khona esengena yena ukuze ezoba uhlalo yena Yeah. thina besikhona erenkini efika yena so nginomsebenzi mina newe la mfuthi linomsebenzi umfowethu osilamayo enomsebenzi esakabiyela ngiyamangala umethe umsebenzi wawunomuntu A1 right wangena sasebenza uma engena esebenza wahlangana nafana wasemgazini ngicela ukuthi umzwile ekhotha ngendaba yafana wasemgazini ukuthi baxathaniswa bahlona kanjalo afa wasemgazini boba u5 babulawe uyena bufakazi sinabo kuyaziwa afa wasemgazini ibona bamenza umuntu ebebemzamela imoto bemgcobela imoto waba nekhumbi isikwele sibomvu umfana uthi uphiwa ibona abamkhandayo ukuze abe yiona namhlanje kodwa ubabulale bonke boba u5 bashona manje ke ipoint yami sesijamba basemgazini seza ke umfowethu ke iwele lami ucabana kwethu naye uvika ingoba befuna ukudla imali ngenkani erank thina sikhona singafuni efuna ukuphatha ngenkani ebiza ngoshaman ngenkani sikhona sibadala erankini lonke ngoba ekhuluma ngenkosi sahamba thina sawu report enkosini inkosi ithi baba kimi sawu report enkosini uthi nakho sisuke inkosi yakuthuma yakhipha umkhandlu kwabiza noSanthako i-region kuthiwa akulungise lento ngoba uyasihlukumeza lo muntu uma isimoto zethu masethi hayi akusiyena inhlangano ayimise 3 months 4 months imoto ekhokhayo ayimise yena njengoba ethi nje thina samphathe isibhamu ngiphethe i303 ukhuluma manga wayekade khomba umfowethu lo osejele ngesibhamu emajikeni hamba noMankomana uyabazi yena wazokhomba umfowethu kunama passenger wajema imoto ikhumbi umfowethu edrive ikhumbi ngisuke ehlathini ngiphethe isibhamu senyoni akhuphuka ngihamba ngenyanga imoto ngayiphethe ngaserenki ngoba apha senyoni ngihamba nafra ekhaya wenze njani lokhopho ebhamu kwateni yethu ngoba imoto ethe vola imoto afa ezba lagishin no lapha njobe amsenyoni
erenke kubo singaba sake ukukhuluma usuphazamisekile Mpumabiyela la dum khona usuyaphazamiseka empathu lo okay angithele yeah njama lisengi okay yabo njoba uthi sonjani Mbomvu umfowethu lo osamayo yeah okwesithathu Mbomvu ke umfowethu lo osilamayo osejele empangeni engakaboshwa yena uvika uhamba nonkule omkhize bazomjema edrobheni efuna umdubula uvike ePortisbam emaduze kwemoto wafika mina athi mfowethu asihambise epolice station masifike epolice station empangeni amaphoyisa ukwawuthango basixoxa asambe sayisaphezela linye iphoyisa ethi unyawo sayasofika ekhaya uvika njalo ehamba nonkuleke ekhoma umfowethu ngesibhamu efuna ukumdubula sahamba sovula icala ucabana kwethu novika ayike into esibangayo umona ana ngoba besineyimoto eziningi thina ngakithi ziyaziwa besineqhude la phezulu umona anawo lo mfana sabalesa ngene police station ngathi mfowethu asiye police station waphuma uthango umphathi station wasixosha wathi hayi akusikhona erenke la kwaze kuphuma amaphoyisa sipheze sazofika ekhaya sathula number 4 epointini likaNtsele leli akhuluma ngalo umfowethu umngane wakho kwaMhlongo uvika uzalwa uMamhlongo umfowethu bezwana nalomfana lo okhanda izindlu uthenge imoto wafika endlini yami esikawini sasingekho thina saseThekwini ebuhleni kwakunenkonzo khona sasingekho lo mfana ufika endlini umfowethu ugibela emotweni washiya impahla zakhe emotweni kanti imoto iyo attack umfana wakwaNtsele umfowethu wisini amaphoyisa afika nezinja wafika yonke into akazatholanga kwathwala into zakhe makuthola into zakhe Mbomvu makuthola into zakhe Mbomvu kanti umfana uthengwe nguyenza lo vika lo omngani nomfowethu umfowethu ke engayi emaphoyiseni yimi lo engathi nangibuye eThekwini njengoba kuthiwa ngamhlabeza mina ngamlanda imina lo engangizama ukumfonela ngoba ngathola icall emakhaya ethi kunesigameko sesenzakalile unobani vele umfana wakulo moto umfana wendawo kodwa wasethuthile sehlala olundi sazi ukuthi thina wakha izindlu sasingekho thina kodwa umfowethu ngazama umfonela ngamthuli kodwa ngaze ngamthola ngakusasa uma efika kimi ngafotela umphathi station uSikhakhana wathi Biyela la kuboshwa abantu kanje bekushawa umuntu kanje umuntu esimaziyo vele uNtsele akazi sicabana ukuthi sithiwa sesingabuyelana kodwa istaff zeingane zakhe begibela kithi thina zonke izingane begibela emotini zethu uvika wakhanda uNtsele ukuthi nabazala abakhipha ingane zabo emotweni zethu samtshela futhi uNtsele lento asithandi ithi eqale kanje bakhanda yaba imoto futhi sayithule sangasho lutho uvika wabona ukuthi asilwi wazama enye iplan yokuthi abuthenge lo mfana umfowethu ashiye impahla emotweni kanti imoto yoganga uma eganga imoto uthwala impahla kamfowethu imina lo engamqhuba umfowethu ngamfuna ngamthola ngamqhuba ngamusa emaphoyiseni ngathi kuthiwa kunempahla zakho la hambe emaphoyiseni konzochaza zitholakala kanjani la thina ayekho umuntu ongasazi ukuthi ngakithi ngabantu abanjani ngisho ngabuza nombani ngakithi naye futhi uyakwazi lokho asibona abantu bempi thina ngisho ngabuza nombani so umfowethu wangena ke ejele uma engena ejele kanti uvika usethenga umseshi uBrian Mnguni ukuthi angabe samdedela wamnika 150,000 wagwetha umfowethu enkantolo kuthiwa aphi amazibithi lezo khwama lezo ekuthiwa ikabiyela azikho kuthiwa phela ziphi amazibithi ziphi impahla zakhe lokho amabhalostic nani okwenzwa akukho kumention umfowethu kodwa ngoba kwa uvika wafaka imali enika umama kwaNtsele ngoba kuthiwa umfowethu uNtsele ubulawe umfowethu wakhipha imali futhi mama kwaNtsele wanika uvika uma enika uvika wakhokhela umnguni nabashushisi lo mfana othwale kwisini omhlobo sakhe owavuma icala bamkhipha bathi wena thana ubuthunywe yilo bamkhipha owavuma icala umfowethu inkantolo mayifuna amazibithi akhe ukuthi phela nango ziphi lezo zinto zakhe kuthiwa zithwala emotweni la e13 ayisekho hawu kanti pho ziphi into ethinta lo muntu akukho kodwa ngokuthi wakhokhiwe umfowethu wagwetshwa ulife sesiyazi yonke into nofazi nabuthi wakhishwa malini yafaka kubani
umnguni afika kanjani imali siyakwazi konke lokho asinandaba ke angene epointini lewele lami before ngene epointini lewele lami ngakithi le ndawo akhuluma ngayo sinendawo thina laphana mbomvu namanje nginama document ngakusendela for i-shopping center nama garage ikhona ngiyayikhokhela njalo ngonyaka ngama transport namanje khona wasayina umkhandlu wenkosi wasayina nenkosi negcibiso sasenkantolo konke kukhona ngisho incwadi ama investor nginayo mawukudinga ngakusendela mbomvu ukubone nginakho yezwa so uvika yonke lento ibimhlukumeza ayekho ngakwazi yonke ibimhlukumeza beyifuna yonke into ezoxabanisa beyifuna azayithola ungena kamfowethu iwele lami ulubula leshowe labona umfowabo uSicebi wabulawe enayo ngokuthi bebethunywa kuyovika uyena wabona iwele lami emall ayejele ngabona ababulala umfowethu ngabona owayedrivele inkabi ngakhuluma nabo basha yonke into lento ngiyibone ngiyazi mina before kuphela iviki bese ngiya nje enkantolo vele sengazi yonke information sengina before umfowethu ngimngcwabe ngazi lapho ukuthi ubulawa uvika ngazi lapho ukuthi ubulawa uvika so inkabi lomfana kuthiwa unkunzalo wasemnambithi nowakamia nomqemba omdlalo sabaseshowe uTK Dlamini uvike wafaka imali ekhadini yaTK Dlamini asekhasini 25,000 wabulala umfowethu wathi mqembe usonikeza inkaba into estatement esesibhalwa uTK emaphoyiseni njengamanje uTK lokwangena kuye imali ifaka uvika kwayo ekhasini wakhishwa imali ikafaka uTK ekhadini lakhe umTK wanezo umqembe wamdlalo selo owayedriver imoto eyayinenkabi kuzobulala umfowethu wabula ovika angeke sikufihle lokho usevele yembomvu yasamazwe yayikhulumela uyasukelwa kuthiwa uyingilosi sahlonipha vele uma ungamazi hey lalela uvika asikaze sikusabe uyakwazi inkinga yakho bufa sikuhloniphe ngenkani singakwenzi nje emhlanganweni uma ubhede bese kuthiwa ujabhede bufuna ukuhlonishwa ngenkani sangakuhlonipha iwele lami ulubulele istatement saTK kwafaka imali sikhona nami futhi nginaso wayedravele inkabi umqembe wamdlalose konke nginakho ngisho imoto eliyakamdlalose imoto yamdlalose eyayidrive umqembe iPaul laboshwayo konke sinakho konke lokho manje angifuni uyibeke kahle uthi asukela uzama ukuchaza it's fine sibeke kahle ube muhle kwamanje kodwa ekugcineni umfowethu womthola emlindile ekulindile wambulala umfowethu ugwethiwe namhlanje wakhokha imali lokho siyakwazi asinendaba noma ungayibeka kahle noma ungathini angaze ngikusabe uyosibulala ngokuthi uthumela amaphara namanje futhi ngiyakutshela uyakwazi lokho asikaze sikusabe even namanje asikaze sikusabe so mbomvu ilokho engifuna ukusho usengakhuluma akhohlisa abantu ayibeke kahle bonke ubufakazi sinabo istatement zabantu abafaka imali nginayo ikhophi yakhona umqembe wamdla uswayidrive imoto konke sinakho isibhamu lesi sabulaliwe lami amakhansela afeshowe onke abula uvika leso sibhamiso leso kuyaziwa amaphoyisa aseshowa amaningi awo bakhokhela imali nje enkantolo kuphuphi bakhokhela imali nje empangeni abantu babulala ngokusemthethweni inkantolo imkhipha ngaphandle ubaba umlawu beyohlala eBuchanan senayi isono sethu ukuthi bisama baba umlawu ubaba umlawu uvike wabulala ingane yakhe ayikhipha ulimi namanje lonke nazitholakala kodwa ngaze aboshwa ngaze enzele lutho into eyaziwayo mbomvu enze research obuka ngovika into engitshela yona ngiyithola so aphathiwe lami mbomvu iyomthola uyofa naye uyomlinda sinakho ufazi sinabo Assessment to men yazi asimsabi wena wenkosi ndabeni sibonge komenziwa I think
kunomuntu othuka uYans bakwethu uYans uyilunga leClean Governance akushoyo kuyingxenye yeClean Governance ukuthi imbono ekhulunywa yihambeli zethu akuyona eyethu eyazo so inhlamba asifuni kwaClean Governance ngingazi ukuthi kukhona obusafuna ukusho mfowethu Vika noma Stetela uKhansela Sambonga ungamdedela uKhansela mina ngicela ukuxolisa la kumfowethu ngoba mina ngikho empini naye noma umndeni wakhe angimisele nje ngalo ngafisa ukuthi ngelinye ilanga basimpe noma kukhona abantu abadala ke beze naye silungisane kahle nokuxoxa ukuze kwazi ukubuya lapha ekhaya kade ikhaya lababuwa ngoba mina angikho empini naye wami oqala okwesibili Mbongi lana sithena ukukhulunywa ngezinto esinokufakazi ngazo ngoba lapha mase ngidlule yena baningi abantu ababesongelana nabo abababulele nabo kodwa ngenxa ukuthi ubufakazi anginabo ingakho ngingakhulumanga abantu abafile lapha nabo babheke mhlawumbe badlule esihlanini abantu abayisithupha khona lawo abahlasela khona imoto bona baba nenkabi badubula uret manager badubula ama-passenger badubula no-driver badubuleka nabantu emotweni imoto yokugcina ngoba bethi umanager uba imoto zabo uyilayishisa kabi renki laba futhi akhuluma ngabo basemgazini uthi mina ngibabulele uyazi abantu babulewa amaphoyisa uthi mina ngithumela amaphoyisa ukuthi ahambe udubula abantu ukuthi naye ngoba ekhuluma ngosicebo wakithi owadutshulwa amaphoyisa futhi wayethunywe uyena umfowethu lo ukuthi akuyohlasela usicebo ebulawa amaphoyisa ngoba nathi bakhona abantu abafile kithi ababulawa amaphoyisa ngoba akunabo ufakazi balokho angikwazi ukuthi ngithi mina uyena nakho kade ngisho ukuthi kwashiswa imoto zakithi lapha namabhasi kodwa angaze ngisho ukuthi uyena ngoba anginabo ubufakazi bokuthi ubani owenza lo nto embi umethi imoto kithi ziyaxoxwa laba futhi babengigxobela imoto abantu bayishisa imoto ezikithi zakithi bayishisa ziyinqwaba lapha emva kalokho ngalanda ama-security namanje ikhona sengaphezulu kwalo 15 ngathatha imali yakithi ngahamba ngoyithenga ngaso leso sikhathi ngifuna ukubapruvela ukuthi ayikho imoto exoxwayo imoto ziyathenga ngayibuyisa zonke zikhona zonke lezo moto imoto kwathiwa ugxoba imoto ungagxoba kanjani imoto eyila ko-20 bangaphumula khona lapho bahamba balanda amaphoyisa ayingenela khona ngisho lapha eGabha khona ekhaya disarma amagadi kwathiwa kuney'nkabi la ey'phatha iy'bhamu ey'nkulu bayisesha ibhamu bathola zi-right bahamba ba-check-a ney'moto zonke bayi-check-a o-engine yonke into namanje zikhona angikwenzanga lokho ngoba ngiyisilimo ukuthi ushiswe iy'moto manje ngesonto elizayo ngihambe ngiyothenga futhi iy'moto ezinye engaphezulu kwalezi abayishisile ngangizela ukupruvela bona abantu abangenangqondo abazi ukuthi umuntu wetekisi ucabanga nje otherwise ngahamba ngakhipha imali ngihamba ngothenga ezinye okunye okugcina namanje kuyiphutha zonke lezi zinto ey'shoyo mfowethu ey'ningi lazo ngoba ubufakazi into ebalulekile uthe ubaba kuwena Menziwe manje kusho ukuthi uba ekhulunywa ubaba hayi anguba manje kade ngibhalile la uScott ethi sengile ko-Vryheid ngizophazamisa intuthuko khona noma ngizodla imisebenzi khona ekubeni eVryheid ngahamba ngithunyiwe
ngithunywe usonkontraka owayithola umsebenzi la. In fact wangibriefa before eyoqala ukusebenza wathi Biyela ngoba wena owazi ngestructures zomabhizinisi la kwaZulu Natal awungilekelele ngabafowethu abasedumbe naseFryhead ngokunomsebenzi engizowenza umgwaqo ukuthi ngikwazi ukuhlangana nabo ukuze ngibanikeze amathuba ukuthi bekwazi ukusebenza. Ama-CPGs wafanele beyithole kwa-advertise kwase-appointwa iy'nkampani abangazazi. Emva kwalokho bakhala isililo mase bekhala isililo seka-appointwa iy'nkampani abangazazi bafuna ukuvimba inkontraki. Usephinda lo muntu uyangibiza uthi hayi laba bantu ngababiza ngathi asihlaleni phansi before kuqala ukusebenza. Njengamanje seka-appointwa iy'nkampani bathi abazazi njengamanje sebefuna ukuzovimba umsebenzi bayenzelani lo ngoba laba bantu ngababiza. Uphinde utshela mina ngiphinde nami ngibuyela kubona-ke futhi ngiyabatshela ngithi ngiyayibona into esiyenzeka seniyakhala manje lithi la sekufakwe iy'nkampani eningazazi kodwa nina nanikeze opportunity yokuthi wozani kuzoxoxwa ukuze nithole indlela yokusebenza ekayo. Base bethi hayi siyayibona loo nto sizozama ukuthi siyilungise sebezama ukucoordinate ama-meetings belungise lokho. Emva kwalokho kodwa ngabe sengithenda mina sengibhaliwe abanye babo lapha bezwe ukuthi sengikhuluma udaba lapha bavele bangibhala lapha ku Facebook bathi hayi awusese-Fryhead manje sezobheba khona umsebenzi angiyenzi lokho mina ngiqala ekungicetshwayo nginelungelo lokubenefit bala ekungicetshwayo banilungelo lokubenefit. Akekho umuntu wala ongenalo ilungelo lokubenefit entweni yala. Umthetho lo osho uhulumeni waseSouth Africa othi there is nothing about people without them. Konjalo. Yeah. Uthi uhulumeni akube njalo. Yonke into noma intuthuko elethwa kubantu akube yibona abantu abadecideayo ukuthi bafuna ukuthi intuthuko ize kanjani kubona bephinde bebe ingxenye yabo. La khona abantu bedeprive wakhona ukuthi bebe ingxenye yalowo ntuthuko noma i-development. Sokungelona iqiniso lelo. Sokungelona iqiniso. Ukuthi kuqhamuka abantu abahonga lonkulu noma abayini sekuthiwa sebezovimba ayikho into enjalo. Abafuna intonga lonkulu. Ilethwa kubantu usuke kungeyabantu. Mina abantu engixabana nabo abantu abanjalo ukuthi uma bekunentuthuko iza endaweni noma la eza khona kungeyabantu bese kuba nomuntu oyedwa ozothi seko yakhe cha asisebenzi kanjalo. Cha Mfokabiyela Menziwa siyabonga kodwa ke ngicabanga ukuthi indaba online nalo munye uthe ubani usigodo bezwile nabahlale eSouth Africa cause I know this is currently being recorded izotholakala na ku Clean Governance lapha ya ku YouTube channel yethu izophinda futhi itholakale na ku Facebook izobe live le discussion esibe nayo mfethu siyathemba kodwa ukuthi no Menziwa nizothola ukuthi nidlule kulento nibe nokubambisana nikwazi ukuthi nisebenze angikuvali kodwa ngiyafisa ukhansela naye ukuthi Nkosi yami uselinde more than an hour akwazi ukuthi aveze ilaka lakhe ngoba naye kuthiwa ama-coldroom akawabheki manje akufanele igama lakhe ephinda abe usibonde endaweni lihuduleke phansi mase kuyaphelela khansela sawubona uyaphila. Angibingelele uyaphila Menziwa yala ngiyaphila Mbumbu cela ngibingelela kwipanel ngibingelele nabo bonke nje abantu ngiyabingelela Mbumbu mfethu wangena kabe emidlalweni wamaxoki ipolitiki yini bathi wenzana ama-coldroom yini abathi uyayithatha hayi Mbumbu khona into engifuna ukukutshela yona ukuthi yabona uma wajabulela imvula
ufuna ulijabulele nodaka ungathi mawuthanda imvula bese uthi udaka alufuni vele makwe1 izulu uzongcola mfowethu hayi ke ngicabanga ukuthi usukuphendule konke kodwa ama-cold awathinti wena room nje ikhona i-cold room isegcekeni nje manje ekhaya uyasebenza uyahola wayithengela akusiyo ngisho yami kade adewethu ya ihlala kumina ngoba mina nginevan odadewethu banemoto ezincane mayiqashiwe baye befonela umfana ayithathe hamba yosebenza so nje ukungcoliswa ke uyawazi ke lo mdlalo esikuwo ukuthi unjani wamaxoki hayi angikuhaleli nina nje engibona ukuthi hayi kusho nezinkunzi impela yini umenzi wala ongenhla kwena uvika indodana umbaba ubhuti vele indoda ezwakala ikhuluma kanje ngeke ungayibizi ngobhuti futhi ibona ubhuti ngokweminyaka ngoba mina ngiseyouth yebo right okwenzekayo ke amatekisi anokukhuluma uyabona nje manje ngiwo ogedweni ngoNovember angibange ngisambuza Ncese wemfoka biyela mathatha ama candidate uZondi ngathi nomkhizi uMathula uZondi uBhuti Boy mase kuba wesithathu uMathula umkhizi uBhuti uMathula mase kuba uBhuti uGetsemane uThomas uhamba nobani wena mfoka biyela ngalapho ngakunina noma nani niphakamisile Yena singahamba nokwamkhizi ngoba kwamkhizi akancethezi iqiniso libeka njengoba linjalo thina abantu abancethezayo asizwani nani ayikahlali ni region ufuna nje ukhuluma umuntu ozokhuluma iqiniso liqonde nje hayi indaba yokuncetheza umuntu obhenqisa njalo nje mina ukuthi uyisikhulu noma ubani kusafuneka ukuthi ikhulunywe le ndaba le yemboni Lesibaqele laba bahlonishwa bengene sikuze sikwazi ukuphuma amaqiniso sitshela abantu ngoba kunezinto eziningi ezifisiwe yangiyezwa kuthiwa nihambisa amanye ovuselela ama permit kuthiwa nihambisa 5 kubuye 3 yebo unjalo kuningi ona phakathi uyona kusaphethe amabhunu obaba besithuma lapha ebhodini ufike lapha ipermit angisazi uma kwakusewumpondo yini ngesikhathi ufike ukhiphe la ngekhathi zethu sesiqala nje ukukhula ufike lapha umlungu ebuza ukuthi uhamba kuphi ama route ewindini usho efike efaka isigcivizo ekunikeza ipermit yokuhamba license uhamba njengamanje sekuphethe uhulumeni wabantu okumele ngabe ulalela abantu ukuthi yini into abayifunayo abantu ebese enza yona because uhulumeni umethi ungowabantu kufanele elalele bona phela abantu kuthiwa sisebenza manje esikhathini sentando yeningi why uhulumeni manje into efunwa abantu yena eoppose so ngisadinga into ekhona yokuthi ke kukhulunywe ngalento engiqonda ukudlula kukho kancane mbovu ukuthi uthinta lapho lembanga ngokwe Transport Land Act kuthiwa uma ngabe ulayisha abantu ngokuthi uzozuza noma uyahweba sekufanele manje uregister ku-SARS ebese uba ne-permit yokuthi ulayisha abantu kodwa uma ulayisha abantu ukuthi uyabasiza nje akufanele amaphoyisa kubophela ukuthi akuthole unabantu ekhumbini wena ubasiza ukuthi bahambise lapho nje abakhokhile ebese futhi lo mthetho uphinde uqhubeke usho ukuthi ke awuvumelekile ukuthi ube nemoto yokuthi uzohweba ngayo ngokuthi uqale uyithenge ebese ugcina ngoku-apply kufanele uqale ngokuthi u-apply unalo ilungelo lokuthi akavuke ekuseni eyolanda amaphepha ethi sengifisa ukuthutha abantu manje efake lapha imvume yesicelo sakhe kuphela uthi umthetho leso sicelo leso funeka siphendulwe engakapheli u60 days kodwa uhulumeni akakwenzi lokho okusho ukuthi uma ngabe ube namandla wena wokuhamba uyothenga imoto
wayimisa egcekeni wahlonipha uhulumeni isicelo ngoba sengenze isicelo ngoba sengenze okungafanele isicelo ngoba sengenze okungafanele ebese umuntu egcine seyithathela ke manje imoto seyosebenza ke manje emgwaqeni ngoba uhulumeni phela akasaphendulile kodwa uhulumeni uyena uyakwazi ukubopha eqhamuke sephoza ebopha so sidinga abantu abazokhuluma izinto ezinjalo ukuthi why uhulumeni ehluleke nokugcina imithetho ayishayele yena yona ebese neqhamuka kodwa sezoba ngenhla kwabantu ngalokho thina sikuthatha ngokuthi incindezelo leyo yokuzocindezela abantu abamnyama kusasa ngizobe ngikhuluma emboni ngifuna izinsizwa zama-region angafani lawa amanye asehlalile nangakahlali sifuna ukukhuluma ngosihlalo enifisa ukuthi aphathe yini enifunayo ngiyakumema ke lapho kuleyo region yakho noma mangaba kuwena omunye yomthola kusasa ngifuna sikhulumeni lokho sizokhuluma u3 hours nama region aseThekwini asehlalile ngithi awu3 umkhumbulo Dlovu sifuna ukuthi sizwe kulamadoda amathathu ngiyabonga kakhulu